UDlubheke ubonga uKhuzani wenza umcimbi ube yimpumelelo. Wasencoma ukuhlakanipha kwakhe wathi kumele evunywe esaphila. Uthi indlela lo mcimbi ubumkhulu ngayo uqapheke nomlando ngoba lo mcimbi ubufaka ama-genre ahlukahlukene naye futhi ubonga ithuba lokushera isiteji nabaculi abakhulu bamanye ama-genre. Uzokhumbula uDlubheke waba nesipho asibhekisa kuKhuzani ngesizathu sokumbonga. Leso sipho leso waba inkomo. uKhuzani wabesethatha ithuba wabonga. Wabesedalula ukuthi uDlubheke akabanga ingxenye yomcimbi ngesizathu sokuthi ubengaphilile kahle. Ngesikhathi uKhuzani edalula lezi ndaba akacacisanga ukuthi isona siphi isifo esenza uDlubheke egcine engaphefombi, kodwa uDlubheke uziphendulele washo ukuthi bekuyini inkinga. Ngaphambi kokuthi achaze noma atshele abalandeli bakhe ukuthi yindaba kade engekho emcimbini noma ubephethwe yini, uqale ngokuxolisa. Base yasho ukuthi ngoLwesihlanu ebusuku umcimbi uzoba ngakusasa washawa ikhanda elibi kabi wagcina sephazamiseka. Kodwa ubathembisile abalandeli bakhe ukuthi inkosi uma isamgcinile ngonyaka ozayo uzobe khona esiteji eJakadula.